Abukeli bakwaJabula Ujule TV sesiphinde sabuya ngempela ke siyithimba la kwaJabula Ujule. Sithi siyakubingelela kokuphina kuphi la kufinyelela khona umbukiso. Sike saba nenkinga eziningi ke. Mhlambe baxakeka abantu abaningi ukuthi kade sekwenzakalani ngoJabula Ujule because asisaboni ukhipha ama episode. Cha bekunenkinga ezincane bezikhona ke kodwa ke sinethemba ukuthi uNkulunkulu emuhle sogcina sikwazile ukuthi sidlule kuzo because sibona ngathi izinga lomsebenzi wethu uyangokuya khuphuka, so kusho ukuthi nama challenges esifeyisana nawo aya ngokuya khuphuka, kodwa siyamthembisa kumbukelo kaJabula Ujule ukuthi sizoqhubeka simenzele okuhle. So ke sisaqhubeka nje usabuka ivideo, sicela into eyodwa, sicela ukuthi ngalapho ngasekhaya sicela ukuthi ucofe usubscribe ulike uphinde usubscribe ucofe notification ukuthi onke ama video esuke siwaposta ngempela aqale kuwe. Namhlanje sizothinta udaba udaba lika Big Zulu. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bamazi uBig Zulu. Angihambe ngedwa ke, ngihamba nayo ngempela ke insizwa yakwaMkhiza abayazi ngoVincent engihlezi sinayo iDVD behind the scenes, kodwa ke sihlezi sixoxa nayo ehlezi khona everywhere la engisuke ngikhona. Mfethu kuhamba kahle kodwa mfethu? Hayi yaphile sasingezwa kuwena. Hayi mfethu nathi sikhala siyakhona mfethu. Cha mfethu, mhlawumbe uyibonile ayithi mhlawumbe futhi uyibonile udaba lika Big Zulu la eveza khona amaqiniso ngodaba oluthinta yena nentaba yase Dubai. Sizophinde futhi sithinta udaba lika Big Zulu kanye noNjilo, bese sizothinta ke futhi udaba lika Big Zulu nekusasa lakhe. So kodwa ke siqale kulolu lika Big Zulu nentaba yase Dubai. Mfethu mhlambe ungathini ukuphawula kwakhe? Uyazi ukuthi mhlawumbe abantu abaningi bebeyibuza ukuthi uBig Zulu why basebenza nontaba yase Dubai, but egcineni kwasegcina untaba yase Dubai esebeka kabi ngendlela ukuthi uBig Zulu yena waba nephutha kuyena. Wena ngokuzwa kwakho njengoba kade echaza uBig Zulu, ubona wena uzwe kanjani noma ubona kanjani? Kwakufanele kwenzakala kanjani noma iphutha laba kephi? Ngiphinde futhi ngibingelele. Ngokubona kwami uBig Zulu ngicabanga ukuthi uyena elimvumayo icala. Ngobani? Untaba yase Dubai ngokusho kwakhe naye uBig Zulu waqala warecorda ingoma, warecorda ihook then wayishiya lapha estudio. Vele untaba yase Dubai uthi uhamba emakhaya hamba isikhathi esiningi nje emakhaya. Yeah. Then uBig Zulu efike ke studio eyithanda ihook. Beyithandile abuza ukuthi bayishayile, kushiya ukuthi hayi intaba ya kanje, exhumaneke naye bekhulume bevumelana bavumelana akazi ukuthi khona uRicky kule ngoma, yabo, ngoba engazi ukuthi khona uRicky. Then mase kethini intaba yase Dubai ethi inkinga isiyodwa ukuthi usesayine Ambitious, so bekuthi ufuna ingoma kumele akhulume noLokhuzana, kumele ahambe ukukhuluma nomphathi weAmbitious okuMiss Pro ngokwazi kwami. Then uBig Zulu kwenzeka kanjalo ke kwahamba nje yonke into ayilungisa. Kodwa ke ngokuchaza kwakhe uBig Zulu uthi untaba yase Dubai esesayinile Ambitious, kodwa wayeqhubeka elile emcela imali, mhlawumbe uthi khona into afuna ukuyilungisa into kanjalo. uBig Zulu oyilapho owagcina sekuveza ukuthi wena usayine Ambitious nje indaba uhleli ufuna imali ngingayikhokhela ingoma kahle. Yes ngiyakhumbula ukuthi ngiyaqala wona lapho uBig Zulu, ngoba kusukela lapho nje umfana akaphindanga ngamuzwa kahle. Yeah, kodwa mina ngokubuka kwami mfethu, yabo, alikho iphutha alenzayo uBig Zulu, because ezinye zezinto ayivezile nje lapha uBig Zulu ukuvezile ukuthi ngokuthi untaba yase Dubai ahamba ayosayina Inkabi record washaya enkulu onkulu, because ngokuchaza kwakhe uyakuveza ukuthi inkinga imali bekuse iCovid ngalesi sikhathi, so imali bezingekho, so
ubengeyedwa kuzokuveza nje ukuthi ubengeyedwa umuntu owayesasayine ngaphansi kwenkaba record bebebabili kodwa ebalekelela ngaso sonke isikhathi kukho konke abebesuke bekwenza kubani bekuxolwa no bengaba sayini la ubengabasayini besabona nje like uthi mhlawumbe abaphusha bafaka ingoma koma radio bani yes nasemcimbini batholela amagig yonke lo nto kanjalo nje uNtabaseDubai wafika kunjalo naye wathi uzama ukuzosayina uBig Zulu wamchitha kodwa akamchithanga umchitha ngoba wathi ukuthi ngizokusiza ukukusiza ngakho uyabona nje okunye engiye ngamuzwe ekhala ngakho futhi uBig Zulu udaba lokuthi imali ayiluzayo ngalesi sikhathi uNtabaseDubai ehlela umcimbi wayeka amagigi uthi wayiqashwa kakhulu ngaleso sikhathi because ingoma isavutha kakhulu isavutha left and right so uyakuveza ukuthi waluza ngosuku olulodwa waluza imali yayi more than 500,000 ukuze ahambe ayeusiza uNtabaseDubai ngomcimbi aye uhlelile uthi wahamba engafakelanga petrol afakela uthola la ku scam so ngiyacabanga ukuthi okushuthi kodwa into engiyithandile uBig Zulu kukho konke abekhuluma ngakho ugcine esivezile isixazululo sokuthi uNtabaseDubai ukuze akwazi ukuthi athole ushintsho wakhe noma imali yakhe eyakhokhelwa uBig Zulu eambitious kufanele ukuthi enze kanjani ikulula nje ukuthi ahambe ngathini ambitious yes noma ngaqala ambitious eqale nje kuBig Zulu yocela yonke ama print out into kanjalo nje ayicele then bese ecelile bese kuyahamba ke esephethe ubufakazi ophelele ukuthi hayi into kanje ngobani icala aliboli kakhulukazi le mali aliboli so usengayithola imali yakhe asakayithola nje kahle kahle ayeke ukuthi ufuna ukuba nemali eningi kodwa ebeyishayela amadume kade ngibone enye ivideo yakhe sasha amadumbe namanje kodwa wayesethi uhlukene namadume but ke olunye udaba mfethu engiye ngalibona futhi aphinde alithinta uBig Zulu uphinde wathinta udaba lokuthi warojwa ule match yakhe noNjilo wayicheckwa yonke into yakhe ucheckwa kanti angazi kanti kushuthi before uyongena eringini kuyacheck ukuthi awusebenzisi imuthi awusebenzisini cha babecheck like ukuthi ready for the match mhlawumbe uthi yabo ubwenda emzimbeni right yini ukuthi ungayolwa nase maglavesini ukuthi right yini nase maglavesini into kanjalo nje nama drugs ukuthi awubhemile into kanjalo soft so iwayecheckwa lezo zinto so lebemdidisa ngalokho nje lebemdidisa ngalokho lezocheckwa kanti uzoqhamuka umphathi weringi ezosho ukuthi uNjilo akekho uphesheya warawara bemtshela wathi usemhlanga kathiwa akekho lapho lewathiwa akekho kangena no ref angazi noma ukuthi ngizwanga kahle noma wayegqokile noma kanjani kodwa wangena wambuza ukuthi njoba lo mesolwa nje wena nezobu ref wayiphika uref wathi usathi ufake enye topic wathula uref wagcina sekhuluma yedwa uBig Zulu usakokheliwe naye baqeda nje singakafiki nje lapho uBig Zulu ukhala ukuthi before avuma ukuthi azole kakuvunyelene ukuthi uzofakelwa 1 million ngokuvuma kwakhe ukuthi ayona engakayikhuluma ematch ukuthi uzothola malini after esewinile noma after esewin noma bethudliwe nokho ukuthi akaza kuthole ebesho into engiphathe kabuhlungu ngoba naye uzokuveza uBig Zulu ukuthi iyamdina lento iyamcasula because uthi akaze athole even ngisho isent wazama nokubabuza wazama wabona ayikho lento ashiya phansi kwakubhadele kushuthi lokho kunjilo because muzokhumbula uNjilo sake sezakazi ukuthi usomabhizinisi ube okunye futhi ukuvezile nokuthi wayazi ukuthi uNjilo uBig Zulu bayazi ukuthi uNjilo akanazi ihlwele kodwa uthi waxakeka lapha wayesenehlwele ezimangalisayo uNjilo kuthiwa wathatha abantu besonto
Wazoqalisa abantu besonto la. ababezosupporta yena. Nanokuthi kuthiwa bazama ukuthi imatch yabo ibe nebhande. Yes. Bathi kodwa Ngikhumbula futhi inkinga lapho. isikhathi ngeke sibe khona ukuthi be-create ibhande wara but wathi uBig Zulu esehlulile ibhande lapho unjile bambone esehleli nabameya kuthiwa eshaya amaglasi. Yo celebrate Winile. Akuveza uBig Zulu uthi noma ethi uyamzama unjile ukuthi awasophinda ndoda. Hayi uyachitha abantu. No, enye into mfethu engibini engayibuka lapha. Yabo. Kodwa ngathi kuvelile ukuthi noma kuyavele ekuthenini ukuthi unjilo ngazi ukuthi angani ubaba wakhe into like kanjalo imeya le. So mhlambe ngelinye iside mhlambe songagxeki kakhulu lokho noma songaklabi kakhulu lokho. Kodwa phela ka celebrate ukuthi umhlolile kusalayo. Bese ngeke singene kukona kuthiwa liphathwa ngegama lakhe khona. But into enginothizile uBig Zulu akasabi ukuthi makuthiwa mhlambe baphinda irematch mhlambe sengaphinda unjilo aphinda abhadale phela iyabhadala kahle insizwa aphinda mshaya but and futhi akagcinanga lapho nama point ukhalile uBig Zulu ukuthi ingathetha ama point babemncisha uyabo angazi ukhalile nje ukhalile ngalezo zinto ukhalile kodwa ke asazi but ke sicacise mbukeli lento le ngasekhaya because abantu abaningi bayagcina bedideka kodwa Big Zulu sike samthola futhi la ebechaza khona egeqa amagula ukuthi ukuhlula kwakhe unjilo hayi kwakunokucopha phakathi engathethi kwahamba imali phambili yayotiza kanti ke mayelana nekusasa lika Big Zulu uBig Zulu ngicabanga ukuthi uqedile ngakho konke akwenza kodwa uthe iyodwa into esiseke ukuthi enomlando ngaye ukuthi enze imove yakhe ekhuluma ngempilo yakhe ubani ukhona omunye umuntu onemove especially eSouth Africa ekhuluma ngaye ngomlando wakhe ngathini uthi yena ngokwakhe useqedile usefuna ukwenza like njengoShaka ukwenza la njengoShaka eshaya nje imove yakhe icast nje abantu abazoqala nje ebuncaneni bakhe kuze manje mina umbuzo engibuza wona ke yisu useyenza cast yakhe kushuthi kuzobe kuyena kusukela emncane noma kobe kuumuntu obezenza yena noma ingane yakhe into like kanjalo ngathi yabo ka industry uthatha abantu abasebenza nga industry ngiyacabanga ukuthi uzoqala ehambe ucast kwaba agent kusula nje ingane encane kuya ngokuya up until esemdala sekuzobe sekuyena ukuthi nje besemdala uzoyibambela yini ngobusakho losaphila akafani njengoShaka noma uzothatha umunye umuntu aphinda ambambele yabona but ke sicabanga ukuthi muhle kakhulu umsebenzi awenza uBig Zulu South Africa yonke iyamazi futhi ngicabanga ukuthi isibonelo esihle kakhulu ukuthini kodwa ke uBig Zulu bayibulala imali mfethu okumnandi ukuthi ukuyibulala kwakhe imali ngeke ngisho ukuthi afana uyakwazi ukusiza abantu uyakhona especially ey'koleni nje uyafika nje kakhulu uzokhumbula ukuthi ey'nsukwini futhi kade efikile la eMidway yes ezopha udriver ohamba ngiyawazi ngiyezi le Dexter ngiyacabanga ukuthi into ebenza ukuthi enze leyo nto ukuthi uma wakhe imoto yakhe yokuqala amthengela yona imoto kanjeya konje vele wayidriver yonkabi la isikwele nje yabo njengoba ishuthi njengoba ibhalwe kanje ayamchaza shuthi imbuyisela kulesi isikhathi esashizile esantshontsha ama 100 rand ama 200 rand ecalise iluti okay anyway siyabonga kakhulu kuwena mbukeli ungalapho ngasekhaya nawe ungabukela kakhulu kule nsizwa leya yakhona lapha eBergville kodwa ke siyacela ukuthi njengamanje
sizolokhu siphathela nje indaba eziliqiniso, indaba ezithinta abantu abaningi abangosazwayo. So okwakho nje ngalapho ngasekhaya sesigoqa uhlelo, sacela ucofa usubscribe so that yonke ivideo sobe siposta izokhona ukuthi iqale kuwena kuqala. Bakhona abantu kusekhona indaba ezihlabahlosile nezindaba eziliqiniso esolokhu siphathele zona ezizokwakha nezikululekayo ngempilo ukuthi ukwenza njani empilweni ukuze ufinyelele la usuku ufisa ukufinyelela khona. Osomabhizinisi, ama-traditional doctor, traditional healer, ama-artist, kuningi okwakho. Cofa subscribe ukuze yonke ivideo esipostayo izokhona ukuthi ingene kuwena kuqala. Asibane ku-episode elandelayo.